Uyabona njengoba silapha endlini funa uma ngabe uyiNazaretha ukulwele ukungafani nomunye umuntu. Noma ngabe ke awukangeni kule nkolo yobuNazaretha yithi umile lapha ngaphandle uyibuka le nkolo yobuNazaretha ungabe usufuna ukufana nomunye umuntu. Usuka inkosikazi ngelinye ilanga ngenzela wena ke uthi uma usulapha endlini yiba uwe nje uphelele nje. Uyihamba nomyeni wawo babumavuso babambene ngomunwe bahamba baye esitolo lapha emall. Uma befika lapha emall unkosikazi uyabuka ubuka indoda iyehla ngapha ifika izovulela unkosikazi isicapha iyamvulela uyehla umedem uyayithintitha iyasivala kahle lesi sicapha bayahamba baye esitolo yabuka le nkosikazi esithanda lento. Uma bebuya esitolo no plastiki iphinde le ndoda iye kulesi sicapha isincenge kahle angene umedem ahlikihleke afase ibhandi isivale kahle bese le nkosikazi edinwa lo uma kufika ekhaya ithi wena baba udlala ngami. Wena uma sifika lapha emoli awungivulela isicapha wenza lutho ikuphi inkinga yakho ufana nomunye umuntu ufuna ukuvula icapha mangaqalwa nguvula icapha usesesipholi ayesivula namhlanje. Ithi le ndoda hayi mngama ke sihambe siyombuza le ndoda ukuthi yini ivula isicapha adayise ngathi siwu23 ngoba ikulunywe le 23 ade sikhona nje siswa bese behamba bafike bahlale phansi kumthi besiphuma le ndoda bakhuleke laba cha mnomzane uyasidayisa wenziwa yini uvula isicapha athi baba musukusho kanjalo uzosuka yeke thani wenza ngani ukuthanda umkakhe. Ibiza umkayo le ndoda bahlale lapho hey mngami naba abantu bafuna ukuzoza ukuthi yini le engiyenzayo. Ithi ke le ndoda ibisichaza hayi baba wakasibanibani lesi sicapha usibona ngisivula ngesinono ngibuye ngisivale ngesinono inkinga siboshwe ngocingo siyawa. Okay nika